Seminazezilapha bakhoza abasenkosini sindaweni enkulu kaNkulunkulu isihlangene ngayo indaba kaShembe nenkolo afike nayo. Sicela ngqongqoza ngesithabelo sabantwana ivesi lesine 2:4 ngisize ngengozi ngemuva umshumayela ngifundele amavesi amabili emthandazweni wokuvuka uverse 29 noverse 30. Uma ungumfundisi hayi funda kahle. Uma ungumfundisi ubozifundisa wena ukukhuthala. Uma ungumfundisi Uma ungumfundisi ubozifundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Verse 8. Uma wena mfundisi sewuyinhloko yokuvilapha kubantu awuzuba umthwalo phezu kwabo na, futhi wena uzophila ngani, uzoba ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na. Ngiyabonga. Angeke nginike imisho emibili efanayo. Musho qala uthi umfana
uhambile. Esidulwe igama umfana. Umbuzo usuthi hloboni yebizo kuleli gama elidwetshele. Umfana uhambile. Sidulwe igama umfana. Hloboni yebizo leli elidwetshele umfana. Baphendula abantu. Umfana uhambile. Besigibela igama umfana. Uthi umbuzo hloboni yebizo leli diyotshele ngasehla. Yebo. Angizwa. Ibizo ngqo. Bese ngiphinda umusho wesibili. Umfana uhambile. Dula igama umfana. Hloboni yebizo. Yaguqasha. Umfana uhambile. Dula igama umfana. Hloboni yebizo elidwetshele. Ngiyabuka nje lapho. Ibizo umuntu. Ufeleba. Uyi-capital letter. Umfana uhambile. Ufeleba uyi-capital letter. Kanti umfana mncane. Ibizo ngqo. Proper noun. Asizelana-ke. Thanda sokuvuka. Verse 29 to 30. Uma ungumfundisi mncane lapha. Ake umfundisi loyana umfundisi oqhamuka esenzweni fundisa umfundisi. Umamela amavesi mncane. Lela gama ibizosenzo. Umfundisi akulona ibizo umuntu. Ibizo umuntu ngasicheke na ukuthi ucapital letter small letter na. Usheba ibhala ngalento ngokungasile ekhanda. Webhala azikahle. Kodwa iningi labantu lifuna ukuthi umfundisi uqedwe igama akele umfundisi lo umfundisi lo. Ngakho ke mina ngizofundisa la. Ngiyashumayela nami ngishwele emva kwami. Nami ngokele ngaphambili. Wamsebenza ukufundisa. Awuhlawulelo sakho. Sihlabelo 180. 180. Isikhathi sincane naso umsebenzi okwenziwa nje umshumayeli. Uzana zonke izizwe selibasiwe lelo ziko ziyalotha zonke izizwe izani badingayo. Bamenyozani ilifa lenu livuthiwe ikhayani liphethe sekwanele idlenini lingisho abangathanda bathandayo uzanini amasa ngalelo lifa avulelwe nina. Lelo lifa ligcinele nina izulu nalomhlaba langabikho lona. Umbuzo uthi awuchaze lila gama ifa. Yiphi lelivuthulwa ngani lapho kwa-8? Elalikhona izulu nomhlaba lingakadalwa.
kuze kube lula anguze bandleni kwakunjani ezweni mhlawumbe ungabikho izwe ungabikho kwakunjani ezweni kwakumnyama total darkness kwakukhonani ngale kokumnyama kwakukhonani ngale kokumnyama beyond darkness yini ayikho hakuna wakuzwa baba ngale kokumnyama kwakhonani ulwandle manithi ukukhanya yini ongasekela ngayo ngale kokumnyama kwakhona isizathu ongasibeka esiphathekayo tangible evidence yebo mama agizwa ngale kokumnyama khonani ukhanya nginike isizathu esiphathekayo kwakhona ukukhanya ngale kokumnyama yebo lapha emuva agizwa kokhona bani imange Psalm 51 Nkosi iza nokusa ebusweni bomhlaba nginomule lento ngale kokumnyama kwakhona inkolo le yobuNazaretha kwakhona inkolo ngale kokumnyama kayinobani lo nkulunkulu le nkolo yayikhona isikhathi singakaqali ngakho le nkolo yayikulinganise nankolo emhlabeni ayikho into engawawo ngoba iBhayibheli ilo 6,000 years likhona ngale kokumnyama kwakhona inkolo le ebhalwe la ku-180 ifa lenu ligciniwe ligcinelwe nina izulu nalomhlaba langabikho lona njengoba yakusho usho kule ncwadi yakhe isabelele bese umuntu inkolo ziyafana ukuthi uyabheda akhonkolo ifanayo la koNazaretha yona endala kakhulu indlozi zingabikho namazulu engabikho nemihlaba engabikho awuhlobelo sakho Sabelo 73 ngiyakholwa kuyise onamandla onke kumdali wezomhlaba nakumoya oyingcwele isitanza sokuqala leso ngiyakholwa kuyise onamandla onke kumdali wezomhlaba nakumoya oyingcwele bangaka abantu kukhulunywa ngabo lapho 73 verse 1
bangaki abantu khona ngabo laphaya ngiyakholwa kuyise onamandla onke umdali wezulu umhlaba namoya igcwele bangabantu khona ngabo yaguqa besesho yaguqa bawu-4 bathathu bathina abanye yebo babili uyise onamandla onke umdali wezulu umhlaba umuntu oyedwa onamagama ahlukene nakumoya oyingcwele wesibili-ke manje ngoba ngiyazi ngithiwe nawe nkokeli abantu bafundile esontweni ubani ongasitolikela lesa sitanza asise esingisini ngiyakholwa uyise onamandla onke umdali wezulu umhlaba namoya oyingcwele asho ngesingisi isonto labantu abafundile ngikwazi kahle lokho masiphethe iy'nkonzo uthi ukhuluma bathi bahlaziye baku-analyze usemsana leli gama ulike yangileli ozosho ngesingisi njena ngiyakholwa kuyise onamandla onke umdali wezulu umhlaba namoya oyingcwele yebo kahle lalela asilaleli sonke awuphinde mighty kuthiwa lapho ima ngiyakholwa kuyise qhubeka ima ngiyakholwa kuyise Tolika onamandla onke Tolika avele omunye ushishe ngivale inkosi yebo lapho emuva isho kakhulu ngeke kuko usiyasho hayi kusikhuluma kancane nosizwi yebo ophinde I believe in the Father ophinde imali ake ngikulide uzosho ngesizulu usho ngesingisi ngiyakholwa uyise onamandla onke kumdali wezulu umhlaba namoya oyingcwele kahle ya sengimzwile ukhona nomunye ozosho kuhlukile awuyebo nango lapha nemuva imake asambisane ngiyakholwa kuyise Tolika-ke onamandla onke kahle phela umdali wezulu umhlaba okay
uma abantu bevumela bethi the creator of heaven and earth, awuhlobelo sakho 1, 2, 6. Ngizobuyela lapho ku-73. Kuphakama sabela wena, yamkela nazi izizwe ezivela emagumbini nomani aphansi kwamazulu, jinike lapho. O the creator of heaven and earth, jinike lapho. U-126 ke manje. Kuphakama sabela wena, yamkela nazi izizwe ezivela emagumbini nomani aphansi kwamazulu, hayi aphansi kwezulu. Mina ngithi ngesingisi, I believe in the Father, the omnipotent, the master creator of the universe and the multiverse, and in the Holy Spirit. Ngizophinda. I believe in the Father, the omnipotent, omni, usho, many, almighty, usho ngesizulu, usomandla lo. Kodwa onamandla onke, omnipotent. Onamandla onke. Mothi umdali wezomhlaba, Israel linye, nemhlaba awumunye futhi. Ngakuthi the master architect of the universe and the multiverse. Ukuze accommodate u-126 aphansi kwamazulu, amazulu maningi. Sithela phana ku-73 verse 1. Babili abantu kukhulunywa ngabo. Inkomo ePhilippians 8. Izulu nalomhlaba ngabikho lona, le nkolo esikhona. Uzibonela wena oyiNazaretha ukuthi umkhulu kangakanani. Inkolo esikuyo akuyona ezolo noma yakuthatha. Indala kakhulu izingilosi zingakadalwa, namazulu engakadalwa, nemihlaba engakadalwa, kodwa inkolo esikhona. Ingakho-ke uShembe ebhalile ku-51, inkosi iza nokusa ebusweni bomhlaba kuze kwande ukukhala ebusweni bomhlaba. Le nkolo yayisithi kuShembe, Shembe hamba emhlabeni uyofutha abantu. Inkolo lena eyayikhona ngale kobumnyama. Uthatha u-71 Nkosi yami ungithanda, zingaqini izitaba wangithoba,
lokuqala kwendlela yakho asengaphesheya kuverse 4 ukujula ngabikho ukade sengizelwe ukujula ngabikho ukade sengizelwe igama ukade makhavithi ukade uzolithavuthile lelo gama lilalo leqondo eliphetheyo akusuke ekhanda kafundisa ungeni igama kukade kusho ukuthi ngaphambi isikhathi sibe khona ushengo wayesekhona ngale before time to begin ngo-1844 February kuya phansi kuDisemba onyakeni wabantu la emkhathini kwakuwa inkanyezi ziwa kakhulu inkanyezi abantu bazibaqamba itulo elithi isingisi my lord what a morning when the stars begin to fall bowuhlekane lenkomo before ushembe azalwe emhlabeni waphuma umoya oyingcwele ezulwini wabasemkhathini wasubheka ukuthi yiphi intombi ehlanzekile lapho lo moya oyingcwele uzokwehlela khona bese kuzala ushembe ushembe sezala ngo-1865 Mahadebe waba muhle ngo-August 1864 bala kuneyimanzi uzomkhipha u-April 3 1865 okuyi-DOB kwaba mkhulu inkolo esikuyo ayifani nakhona ngeke sikubange lo ngeke sikudibhide futhi wenze kahle waphendula wakholwa la awenze kahle phela usitetenhle wakholwa la ngoba le nkolo esikuyo iwungqo yona lesisebe lesiphethe lesi ithina sodwa kuma-continent awu-5 isumthanda sokuvuka ukulala owesabatha akho nkosi naleyo mthandazo ikhona yini mayikhona phambi hayi mina yami inkosi aphuma khona khona mthandazo sokuvuka ukulala owesabatha aphakamise ngakithelele ngidlule ushebo wasebhala futhi umthandazo onzima wani ukungcwaba shona uyawazi ngemva kwami lapho mawusuqondile usuthe 3 umshwele bese akuthandazela 7 times umthandazo othi udumo alube kuye wasekelekile silindele ukuvuka ungena kubona isakuthenjiswayo wavuke lona sivela namhlanje ngosuku lenkosi angangibethe kubona amen ukufunda 7 times uthi ngamanga nangushole eduze athatha ibhobha aphike phela nami uyagcwaba emhlabeni akeya incwancwa ngaba abanayo ebhalo ushebe ngalowo lahlobo la umuntu ethandazela 7 times hayi isidumo sikusukela emhlabathini sidloyile yini uthanda impethu ya
2:26 sihlabelele. Oh inkosi no incingo bayafana eliveni embathiswa ayingubo yinye yo nimpethu nendoda. Ndihlala ngizithanda ekugcineni uverse 6 sithi Nkosi yami isindise ekufeni kwesibili ne-astral body, hayi physical body le oyibonayo, umuntu wesibili. Ozobase umzimba usuka emhlabathini bese kusela inhlabathi ebese yahamba lo muntu ayilave la khona. Ingakho uShebe ebhalile ehlelweni sakhe 2:35 what is this sondele Isika Jigi Zozu Zulaye Lizwe Genova Njengomfundisi ake ngilungise lento. Lesho 2:35 sizohamba nani akukho la sizogulukutela khona. Ngingomha Yemhlawumbe ima uzohamba nami amzohamba ngedwa usugurudela ngingomha musano guludela asambisaneni ibanga 1 wasambisana ibanga 1
ngingumha khona basagugudela ukugcina ngingomha ngizokutshela leli culo lashintshwa ufuthi ababili bangasekho emhlabeni futhi uvilakazi nomfuthi Masango bangike iCD yokuqala ngayifaka yadlala yacula njengoba ngicula ngikulude nginawo kayiva ngishawa upause ngilolelani iculo lashaya aliculwa kanje iculwa kanje niyazi sizalwa nanesontweni bathi isitulo kuthiwa isitulo sikwazi ucula into efika nayo wena ngiyazi mina ngicula ngani ngicula njenge-CD yabo lela mawusufika kanena usithatho yethu usikude kuthi uvela lapho wena lapho uvela inkolo esikuyo iyinkolo endala kakhulu imihlaba namazulu ungakadalwa nengelo zingabikho u-180 uthi lelifa ligcinelwe mina izulu nomhlaba langabikho lona ngakusho bebhalele u-51 inkosi iza nokusa ebusweni bomhlaba kwakumnyama emhlabeni bayithatha inkolo wasebeyinika uShebe hamba uye emhlabeni ufundisa abantu inkolo lenkolo othi boyichaza uthi isifundiso sokuNkulunkulu nokuzibuyisela uJehova ngqi okazi inkolo amagama amane lenkolo isikuyo isifundiso sokuNkulunkulu nokuzibuyisela uJehova useyisekela lento inkolo kuNazaretha kanjani na uthatha uverse 16 no17 umthandazo wesabatha ekusaweleni ukaJehova kodwa kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela kuye wasibuyele sibe ngabantwana bakhe njengoba ngabantwana bakhe kakade kakade ngesingisi lisho antiquity
akekho omunye ubaba wasidalayo, akekho nomame osinisayo uJehova kuphela. Usithatha isihloko sika 238 ivesi lokugcina. Namuhla sibuyela kuwe thina nabantwana bethu, silifa lakho wedwa, singakhonzi izitha zethu. Lekho lesikuyo ayingane nenkomo, bethi umuntu zakho ulalana eyakho ifana lezinye anale engikuyona mina. Bethi udazi kani ukuthi awufundela. Yabona ijabule seyikhona la emabandleni bayithatha lapha eBhayibhelini. Uthi Jehova ungumenzi silapha ngihlolelwe. Owasenza sonke uyasiza unamandla usigcina sonke. Ubhale phansi eBhayibhelini, bathatha eBhayibhelini akekho umqambi wamaculo odlula uShembe kwi-global world. Shembe number 1. La eVisi University bungani umthetho ongasekho emhlabeni waya khona wazotshengisa uShembe unumber 1 emaculeni okudumisa. Akekho omunye yena yedwa. Nenkolo iphethe ikhamba ngale kobumnyama. La sinehlabelelo kwathi phathe inkosi ezimbili ngesikhathi esisodwa. U235 siyamcula uma usuqondile la. Sifike simcula la phakathi ethempelini oPentecost. Akho umuntu ofile la. Phinde umculi uthatha isigubhu sibeke la, sikhala isigubhu zushaya umgidi. 3 sermons, 1 hymn. Akho umuntu ofana noShembe emhlabeni. Ike ngazulu mawuyiNazaretha hamba ikhali ulimise mpo ungaphopozi. Ile nkolo kuphela echazayo ukuthi ezweni kwabumnyama. Ile nkolo echaza kuphela kwaphela umnyama kwasiba kumkhaya. Nangukele phambi kwami ufake isipiki esimnyama, ngaphansi kwenazwa emhlophe. Fundi sifake ijazi elihlaza bande elimnyama, kodwa nansi nguwe emhlophe ngaphansi. La kule nkolo uBlack unumber 1. Uyathanda uthanda. Ukhona amakhosazini, isidwe amakhosazini simnyama, asikho blue, asikho red, asikho yellow. Laba amakhosazana anesidwaba sensonto esimnyama. Inhlasi ngabe ngabami inesikoti esimnyama. Phikayo uthi khona inkolo ikwazi ukuveza lezinto ukuthi eqaleni kwakumnyama ezweni. Nkosi kusenikuzweni. Sangibala umsebenzi kaNkulunkulu ngesabelo sekhulu neshumi nesikhombisa shumelwe ekhaya sizosithola ngaso. Nkosi usuqabangcwele. Yini njengabagcotshwa wala esanda neso ukuthi mhla ka-16 August ezazi KZN ethempelini libizwa ngokuthi iseKenani Temple brackets ePalestine. Into ethembela yafika ngobuningi bayo. Ngijazo kwamsi izandla zidlula ikhanda. Ngizobonga kumshumayeli benomkhokheli. Uma uzobuhamba phansi uzobona ukuthi sekunjani lapha ya. Lela temple ake ngisho, lela temple
alikaze igama lakhona likhonzelwe umfundisi. Laqanjwa ubabamkhulu ukuthi iseKenani. Uthe makuvela intaba leya oZwathile, unyazi lwasempeka umahluko, kuthi khona eKenani entabeni, khona eKenani thempelini brackets ePalestine. Kuze ePalestine yilo thempeli lokuqala elapha ePalish ukuthi liphekele umhlangano uhamba phansi. Lo qala nga usethe ubaba ke kulonyaka 2026 noma uphekwe iPalish, ngoba iPalish baliphuza abantu balichame liphele phinda nalabo umuntu. Thina ngingaba busy phela sikaphansi sasweni kuze Kenani ePalishini kuye phansi eGondweni kusho legameni kuye kaShangazi sibhizi nokudla kwesipuni, ngoba uThixo osesihlakeni usewukhiphile umyalelo. Ngidla ngizobonga nje kakhulu kuloko ukuthi nezinto enkulu nesuka eGauteng province ayaphansi eKZN. Amen. Lawo yekuze namhlanje akomhloluni asengicela ukusho ukuthi cela ukuveza lokho ebandleni. Amen. Shwele ngiyabonga. Inhlanhla yakho abahambisa izwi lakho